Ababethunyiwe bahamba-ke, bafumana kunjengokusho kwakhe kubo. Wamukelekile kumnikelo. KuLuka isahluko 18 ivesi 32, uJesu unikeza ababili babafundi bakhe umyalo olula, ukuba baye emzaneni babuye nethole. Kubonakala kuwumsebenzi omncane futhi oqondile, kodwa umphumela uyinto evamile. Lesi sikhathi sembula okuthile okunamandla ngokulalela kanye nezindlela ezingalindelekile uNkulunkulu asebenza ngazo ngisho nangemiyalo elula. Iziyalezo zikaJesu zazicacile futhi zilula. Hambani niye emzaneni, nifune ithole lembongolo, nililethe kuye. Kwakungekho ncazelo enemininingwane, kungekho mephu yomgwaqo enemininingwane. Nokho, abafundi balalela ngaphandle kokungabaza. Bethembela egunyeni nasekuthembekeni kukaJesu. Babengazi ngempela ukuthi kuzokwenzekani, kodwa benza ngokuqiniseka okuphelele ezwini lakhe. Lapho bebuzwa abanikazi bawo, bamane baphindaphinda amazwi uJesu ayebatshele wona. Inkosi iyalidinga. Futhi abanikazi babavumela ukuba balithathe. Okugqamayo kule ndaba ubulula bomyalo kaJesu nokulalela kwabafundi. Ngezindlela eziningi, kwakuwumsebenzi ovamile, kodwa kwaqala okuthile okungavamile. Ukugcwaliseka kwesiprofetho nokufika kukaMesiya eJerusalema. uJesu wayazi ukuthi lesi senzo esincane sokulalela sasiyoba nokubaluleka okukhulu ohlelweni olukhulu lukaNkulunkulu. Le ndaba isifundisa ukuthi uNkulunkulu akasiniki njalo isithombe esigcwele salokho okuzayo. Iziyalezo zakhe zingabonakala zilula noma zivamile, kodwa ukulalela izwi lakhe njalo kuholela kokuthile okukhulu kakhulu kunalokho esingakucabanga. Njengabafundi, sibizelwe ukuba sithembele futhi silandele, ngisho nalapho singawuqondi ngokugcwele umphumela. Ukulalela kwabo, nakuba kwakubonakala kukuncane, kwaba nomthelela waphakade. Ukuzimisela kwabafundi ukulalela emsebenzini omncane, obonakala ungabalulekile, kwaba ukhiye wokugcwalisa icebo likaNkulunkulu. Ukulalela kwabo okulula kwakuyingxenye yendaba enkulu kakhulu yokuhlengwa. Nathi simenywa ukuba silandele uJesu, sinethemba lokuthi ngisho nezenzo zethu zokulalela ezincane kakhulu zingaba ingxenye yenjongo yakhe ejulile. Asikhuleke. Nkosi, siyabonga ngokusibonisa amandla okulalela okulula. Sisize sikwethembe kuzo zonke izinto, sazi ukuthi ngisho nemisebenzi emincane ingaba yingxenye yohlelo lwakho olukhulu. Siphe izinhliziyo ezivumayo ukulandela imiyalelo yakho, kungakhathaliseki ukuthi ibonakala ilula noma ingacacile kangakanani. Egameni likaJesu, amen.